Ngiyanibingelela wedala sikaMdala. Asithi ukubheka lapha kuthiwa e-Eden kwaba nemfula eyi-4. Then from kule mfula eyi-4 yanisela i-Eden. Iyona mfula emikhulu leyo. Ngokwamanga wababhali bezincwadi kuthiwa zingcwele. I-Judaism, i-Christianity, i-Islam, ne-Ethiopian Bible. Ngoba laba abanye abathathu, i-Christianity, i-Islam, i-Ethiopian Bible, bakopishe nje amanga wabaJuda. Uma uthi uyabheka la, ngizonifakela imifula emikhulu emhlabeni ewu-10. Nizoyibona khona manje. Uma uyivula ngempela ubuka. Uma aqhathanisa le mfudlanyana abakhuluma ngayo yase-Eden, uzoyiqhathanisa nalena ewu-10. iBhayibheli lingazi lutho ngayo. Kwa-Enoch angazi lutho ngayo emikhuluma indalo. Abazi ngisho nangenayo la. Uyabona ukuthi lapha kwakukhona okukhulu ukuqagela. Le mfudlanyana yase-Eden ayibalwa u-Euphrates River, ngisazi nobani. Ayibalwa ngisho nakubalwa kule top 10 yemfula ekhona emkhulu emhlabeni. Uma ubhekisisa lokhu futhi kuyamangaza. Kwawuthi uJehova mesehlule ukunisa imvula, kukhona indlala, le mfula ingasabasizi-ke labo bantwana abangase-Eden. Babaleke baye eGibhithe. eGibhithe bathole ukudla okwakubakhona along the Nile River. Because the Nile River is the biggest river on planet Earth. Akwenzekanga kanye lokhu noma kabili. Kwenzeka ku-Abraham, kwaphinde kwenzeka nakoJakobe. Uyinto nje istory esasihlale senze ukuthi uNkulunkulu ahlule ukunisa imvula bese bayabaleka baya la imfula kaMdali along the Nile River in the Nile Valley okwakunothile khona, bayothola ukudla, bakwazi ukuphuza, bathole namanzi. Ukuhlula kwabo abanye abantu-ke bese beyibona ngathi sebazi umdali. Amanga ngimukela i-technology, angimukeli lutho mase kuza kuma-religions. Angimukeli religion, ngikhonzela nje umdali ngesizotha inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa, mina namadlozi wami amahle, ngoba namadlozi ayisidala sikaMdali. Le mbudane-ke yabo yokuthi amadlozi amadimoni ivela nalezi khohlakala. Badala babo, yikho ngizi ukuthi bayangihleka bangizondaya. Akusho lokhu ngenxa yezinto ezenzelekile. Ngisho ngoba kukhona abangihleka kusukela kumuntu wami, ngisho abothisha esikoleni. Mangithi amanga lama-religions. Ngisafunda u-Standard 6 eFelu Combined School. Uyekele o-6 nawo-Friday, ngasafunda ngizwa nje into yama-religions. Ngoba ngase ngitsheliwe kudala ukuthi lokho yilumbo nje elezobaba bafele emanyaleni. Namhlanje asisenamadlozi walutho, sesinezipoko nje, amadimoni wokholo afele emanyaleni encwadini okuthiwa zingcwele, kanti zibolile, zikhohlakele, zingcolile, zadukisa obaba, zabakhipha emaqinisweni wendalo ngokwemvelo. Ngokuphapha nje kwalabo, ngoba sekwasuka isikhumba sabo, nizomuza leyo echaza ukuthi isikhumba sisuka kanjani when they lose the melanin. And then basebebona ukuthi ukuluza imelanin, it's a blessing. Yazi nana nivule lapho nibone, nikwazi ukubona, niyekele lokuthi hayi umuhle njengomuntu ongumhlophe. Umuhle ulokhu oyikho indalo yakwenza ayikho. Niyazibonela ukuthi indalo iqala ngabantu abamnyama. Laba bathanda ukuthi yonke into nje ithathwe bese kuthiwa ayibona.
angikhathali bangaba namabhomba angaba nani sonke siyofa siba amadlozi kwelaba phansi noma ubhonjiwe noma udutshulwe noma ulanjisiwe lento ababeyenza kuzigqila zabo amaJuda amaKristu ama-Muslim as well as amaNdiya uma ungena kule dialect system yakhona. Okay bantwana angabi mude angenzela ukuthi nivule nibuke nanka engizokhuluma ngawo manje wale ngifule zivulele ubuke the 4 rivers of Eden, the truth about Euphrates bese uphinde ubuke the 10 longest rivers in the world bese uphinde ubuke the Nile River explained under 3 minutes. Uqhathaniseke nala imifula ewu4 yase-Eden lamanga. Anyway, kulungile abantu ababa. Ziboneleni nani. Nikuvule. Ungabe ngathi incwadi zingcolile zehle manje xolo ungabathi incwadi zenu zibusisiwe zehle ezulwini uNkulunkulu this uNkulunkulu wayeshukela abantu izikhumba ekhuluma nezinyoka eqalekisa inyoka hey khona le incwadi zenu kulungile abantu ababa